Ngiyachama yazi. Ah, hello mngani. Hayi, table, sekwenzakalani izolo? Bengakutshela noma usho ngempela. Usikhwama ngiyamfuna xa umtshela ukuthi uma umbona la, umtshela ukuthi azi. Kwenzakaleni manje? Mama ube wafunda ukuthi ngi-pregnant. Uyangikhombisa lowo muntu. Phuma manje. Phuma. So ubeyangibuza ukuthi ubani lo mfana lo ngiphethile. So mama waya kuye since alindile ke. Izinto ezimane kuyenzeka shem South Africa. Thina ngibeka ibhoda mara ngizoqale ngiyokubizela isikhwama first. Ane? Okay. Sengikhathele amathera akudala sekumele ukuthi ngithole i-baby mama, ama-baby mama ngikhathele nawo ukuthi ngithola amantombazana fresh, ngiyafuna ukuwaqeda wonke la la. Ubani uzodwa uthe ngitshela ukuthi uma ngikubona ngitshela ukuthi uyaphila. Angitshela ukuthi ngizizile ngoba Lalo ngizombona omunye umntana. Ngiyeza manje. Ngoba usengozini. Ngikutshela ngiyeza. Hey, Ngiyeza. Hey, mina futhi ngibeke ibhoda ukuthi ngihambe. Ngimtshelile ngathi kunekilasi. Wathi uzoza azokubona. Chomi ukuthi ngiyobheka ibhodo ngoba ngithatha isikhathi ngihambe ngiyokubhekela isikhwama. Okay, akunankinga. Ngizobe ngikubona. Okay, sure. Uthi Indaba yazo. Zama ngayisi. Ha, mngani. Mngani ngigcine nini? Athini la Kwenzakalani woza nendaba nize nendaba. Angizwani. Hawu, hayi ezikazodwa zixoxwa shame. Hayi kamampela, hayi. Futhi mina ngiyopheka, hayi. Ke late. Hayi okay. Hayi nabangani bena ba pregnant. Njani? Cha. Ane igama lami usho. Ngazi ukuthi ngikuphela ngifisa ngiyibona. Right. Ngiyaphila. Yeah. Ngase ngitshela umtshela ubani? Ubani? Usikhwama. Eh, isikhwama yini ukuba nomona? Uthi congrats. Yeah, ayezena ngizingeni. Mina Jealous, jealous. I-right. Jealous. Kodwa ngizingeni. Jealous. Mona phatha. Mona. Yho, kanti usikhwama sibheli bheli yakazodwa. Hayi emhlabeni kuningi okunjangaze ngakubona. Mina ngiyala usitha usenkingeni. Nas ngiyafunga noma ngabe ngikhuluma ngedwa ngifunga umama. Yabona emhlabeni uthando lunjena lutholakali, kodwa ukuthanda wena dala kuyona i-mistake. Ukuthandwa nguwe dala, ukuthandwa nguwe kumnandi njenge-milkshake. All my life ngosuku lami lokugcina engifisa ukumbona nguwe. Wedala imamela ibizo yami ithola ukukhanya, inhliziyo yami ithola ikhaya. Mntana akazi lesisu sesingaka. Uzasibona ukuthi lesisu singakanani. Kunini? Shapa fethu, cela ningishele umama. Umntwana lo uthi uzomlala noma ubani? Hayi, mfethu. Uthi lo mntwana uzonakekela ubani? Hayi mfethu, hayi. Eish. Mina mfethu sengicabanga uku-move on manje. Yabo. Move on, lo mntwana uthi uzonakekela ubani? Ngizwile ukuthi Abortion ne? Uyahlanya. Mnandi uma ubhizi lala nami. Uzongitshela leyo kaka. Angikucelanga, ungicelile. Uyangijwayela, nguwe ongicelile lo mntwana uzomsapota shem. Ngizomisa kuma. Ungangibambi, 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 ungangibambi. Sikhuluma ini? Sikhuluma ini? Ngoba izinto zakho sesijikile manje sewuza kimi. Wena uyangijwayela. Lo mntwana lo ngizomsapota. Yimi ubabakhe, yimi umamakhe. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely. Hayi. Kuba yinthiyo. Mawushumayela amantombazana sothini? Mnandi ukuba yi-soccer player, yazi. Kanti bafethu kusasa sibanani? EMS. Awushayile wena kawuthole ngaphi i-EMS? Kanti wena uthole ngaphi ku-EMS? Siyabuza. 10. Itrapile bafethu ningahleki. Awuzange ungivise. Kawungirivayizile ngaphinda phinda. Akusiso mathele.